Sicabanga sokufa, safa saphenduka Sicabanga sokufa, safa saphenduka Wayinja mlungu, wayinja mlungu, Sicabanga sokufa, safa saphenduka Siyayikhuza, siyayikhuza inkabi iyaqhubeka iyaphambili, siyayikhuza. Siyayikhuza, siyayikhuza inkabi iyaqhubeka iyaphambili, siyayikhuza. Sakhula ngempi, siyofa ngempi. Sakhula ngempi, Sakhula ngempi, siyofa ngempi. Awoyishikisa, awoyishikisa inkunzi ingasazi, awoyishikisa. Hoshisa, hoshisa inkunzi. Uyashisa, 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 ngejeshisa, uyashisa. Zethu zemizimnyama, zimnyama. Izinto zethu zemizimnyama. Uyamemeza okandaba, uyamemeza okandaba, uthi waze wayinkosi yohlanga, nkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Wayinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Wayinkosi yohlanga. Khuluma wena. Wangishaya. Mubi uyazuma yinja. Wangishaya. Mubi uyazuma kwinja. Mubi uyazuma kwinja. Mubi uyazuma kwinja. Mubi. Nkonyane kandaba. Kwanyaka simkhonto, wenkonyane kanjani? Nkonyane kandaba. Kwanyaka simkhonto, wenkonyane kanjani? Nkonyane kandaba. Kwanyaka simkhonto, wenkonyane kanjani? Umdlalo wethu besifisa ube mkhulu kunalo esinawo namhlanje ngezimo-ke zemicimbi eminingi esibe nayo nezinye zezinaba, ngoba siyawuqala umcimbi namhlanje, kubukeka kuzoba umcimbi esizoba nawo iminyaka yonke. Niyazi-ke into anithi niyiqala namhlanje ibe nesasasa futhi kakhulu ngale ndlela esifisa kanjalo. Sithemba ukuthi ngokulandelayo, ngonyaka olandelayo, sobe singaphezulu kwalokhu esiyibona namhlanje. Asibingelele enkosini, sibonge kakhulu lo mzuzu lona ukuba sithole leli thuba. Sicabanga ukuthi leli thuba liyinto engayizivele phakathi kwethu. Siyaqala namhlanje na ukuba nento efana nale, engicabanga ukuthi mhlambe ngokuzayo siyokwenza kangcono kunaloko esikwenzile. Sibonge kakhulu, angibingelele enkosini, ngibingelele kumdidiyeli kanye nabanye abebambisene nayo kulomsebenzi. Sibonge kakhulu ukuthi inkosi isiphe leli thuba okokuba sibe nalo mdlalo nje owumcimbi. Kodwa ke ngibuka mina kuyinto lena esizayo phakathi kwethu, ngoba isikhathi esiningi la Nembo kuba nesikhathi sokuthi abantu mebehleli nje bahlala baze bacabanga izinto ezingenamsebenzi osile. Uyabona manje la inkosi mayisipha leli thuba elinjena lokuthi kufanele sibe nemicimbane enjena esiyenzayo, ngibona kuyithuba elihle leli phakathi kwethu, engicabanga ukuthi ngokuzayo mhlambe siyokwenza kangcono kakhulu kunalokhu. Khabazela. Ngibingelele baba. Ngizoqala ngibingelele abantwana basendlunkulu engihamba nabo. Ngibingelela kakhulukazi umdidiyeli uGatsheni. Ngibingelela izinduna ezikhona phakathi kwethu. Ngibingelela izinsizwa, izintombi, abancane, abadala. Ngiyajabula Gatsheni ngezinto esiqale ngalo. Lo mcimbi unqumeke isikhathi esisincane. Bekuyilona iphupho bengihlezi nginalo, ngoba la Embo ikhona lento njengoba kade ichaza umntana enkosi, noma engayichazanga, ugcine sekubulawana, kugcine sekudliwa idakamizwa. Bangithola, ngiyathola ukuthi lento yengoma sekuyinto engasenzeki, sekunesikhathi kwagcina ngathi umdidiyeli ngoba esekhona ngaqina, ngathi hayi, sengiqinile nami, sengizokwazi ezinye izinto ngiyiphusha. Lento iziqalo babo, ngifisa ukuthi ikhule iminyaka yonke, kube yinto enhle, ngoba izokwazi ukugcina noma iy'ngane ey'valile ziye practicing nawo umhlala phansi. Ngiyafisa Gatsheni ukuthi siphinde sibe nayo into ezobaxhuma, mhlambe nayo ezoba imiklomelo ngelinye ilanga, into ezobagqugquzela, ngoba ekugcineni lento eyidakamizwa kade ngamahleka nje, lento eyidakamizwa iyangena la Embo kancane kancane. Ingobani? Ingoba nje kade ichazile umntana enkosi, iy'ngane noma iy'nsizwa noma abasakhula abanayo into abagxile kuyona ukuthi bayayenze, ingakho sebegcina beyilahlele ey'dakamizweni. Isizwe-ke sidla iy'dakamizwa noma isizwe esiney'ngane ey'phuzayo esingayinakile siyisizwe esifile, engeke ngaphansi kobuholi. Njengoba ngihlala nje esihlalweni, kuthiwa Imbo kusakhona inkosi uLanga laseMbenge njeni, lo mfana wakho ufikile, Imbo iyafa phambi kwakhe. Ngiyabonga nje ukuthi khona abantu abangisekelile nekomiti, omandanduna, onduna uDlamini nabo bonke engingababalanga ukuthi bangisekele sakhe lesizwe. Mina nginawo amandla bami, kodwa amandla ngohlezi ngiwathola ngani. Lokhu kuyisiqalo, ngiyazi njengoba kuyisiqalo kanje lento isazobatshaza umhlaba wonke, kodwa ngiyafisa ukuthi sibambisane njengoba sibambisene. Ngiyafisa ukuthi sihloniphane, sizenze izinto eziya phambili nesizwe sobaba omkhulu, kungabe ihlanzo isizwe sikaNgulezi sifele ezandleni zami noma sifele ezandleni zakho Gatsheni, njengoba usumholi nawe nduna, zifele into iy'nduna zikhona. Kuthiwa hey, Imbo yayingenje, Imbo kwakuyimbo yayinhle, kwafika osibanibani, Imbo yashabalala yaphela, kwayindawo ekugcwala izidakamizwa, kwayindawo ekugcwala uzosikhotheni. Kuyisiqalo bambo lokhu. Mina-ke ngathi sisekomitini bekhala. Kukhona abanye amagosa ekhala ngesikhathi, ngithi mina ngizofohla noma isikhathi singekho ngoba kufuneka iqale lento. Bakusithi soyiyeka izolugcina nangonyaka ozayo iphazamiseke ingaqali, nangalo iphazamiseke iqalile-ke bambo futhi asihlehli. Ngiyabonga kakhulu nje nokuseka nokuphuma kwenu, ngiyacabanga ukuthi ngokuzayo sizokwenza kahle. Ngibonge-ke kubo bonke abasixhasile, kakhulukazi nomkhambathi umasipala. Siyabonga kakhulu kumeya uNtombela, noma engekho ngicabanga ukuthi uzozwa kodwa ukuthi igama lakhe siliphakamisile, indoda njalo basikhala ehlezi ikhona. Sibonge nabafowethu laba abazosithwebulela ingwele media, siyabonga abafowethu ukuthi nifike nizosiphakamisa. Futhi into engiyithandayo bazwile emdidiyeni kwakuthi nabo abakhona la eMbo basibethi lento sosondela ngoba siyafisa ukuthi izinto zasembo zibe zinhle. Siyabonga, siyayigqugquzela ke into ezikanje ukuthi singadumi ngento ezibhedayo, nani ngigcine niphathe ibhopolo, sigcine sibahle bambo. Into engiyifisayo ukuthi sibe bahle futhi kuzokwenzeka, noma izimpike zikhona, noma besikhuluma noma benzani, vele imoto ehambayo iyakhokhotha, imoto emile ikhanyelwe izintsha. Sizokwenza umehluko la yombo, sizowenza. Ngiyabonga bambo. Sibonga kakhulu inkulumo evela kuNdabezitha egqugquzela ubusha ebemusha naye, esithemba ukuthi uNkulunkulu uzosilekelela akhule, mhlawumbe azabe ngangoyise, azabe ngaphezulu kayise, mhlawumbe uNkulunkulu emgcinile, sikwazi ukuthi igiya aqale ngalo, elokhu ekhule ngalo eze uNkulunkulu mhlambeke, ngoba phela njengoba sikhona la emhlabeni asihleli ngunaphakade, kosha isikhathi la ukuthi asibize uNkulunkulu, mase sibiza kodwa asibize sisebenzile imisebenzi emihle. Ngicabanga ukuthi siqale esihle lesi siqhamuke nenkosi. Kunobaba engizombonga kakhulu la, ubaba uMabhida. Ngithi noma sengisalele thothi ifoni emsebenzini ayingiyisebenzisi, ngiyifakile la ifakwa khona, akwazi ukuthumelela laba abakwazi ukuthumeleleka izinkulumo esekufanele abantu bazithole. Ngibonga kakhulu, ngibonga kakhulu, ngibonga nje nokulekelelana nje ney'nduna ey'khona nomkhandlu, ney'nduna zey'nsizwa zonke. Ayi ngicabanga ukuthi kuningi okuhle sisazokwenza sindawonye, kodwa nje ngokubambisana. Ngiyabonga. Ngizocela mhlambe ngoba kuzofanele sibuyele ekhaya sesiyodlala kahle esinye isport, ebese ke ngicabanga ukuthi sesizohuba mhlambe siphinde emuva futhi. Ngizocela sikhuleke bese inkulumo yesasukuma. Sikhuleke inkosi. Obo isigqoko bafowethu asibeke phansi. Manje isigqoko kubo kuvumelekile kodwa la asivumelekile. Bye. Bye. Wisu. Wewe Wena mkhulu uyadlala. Wena basize phakathi. Husu. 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 Uyadelela ngoba ehlala kwempesheya. Peshe, ashi, peshe. Peshe, ashi, peshe. Peshe, ashi, peshe. Umzamandla ukhethanga nhlanye. Sinyanele si. Sikhethaba kwawo. Oh, nango. Nango. Sikhethanga nhlanye. Silo. Sikhethaba kwawo. Oh, nango. Oh, nango. Nango. Inkosi khethanga nhlanye. Esilo. Inkosi khethaba kwawo. Uzamandla khethanga nhlanye. Lokhu abazali basitshala ijadi lakubo bese like sothamele ijadi Wosapasa phela wewe wakwenzenjani? Mina ngibona ngezela Inhliziyo yakho inoma ubona ekhani iyo le ndoda iyo le ndoda esake nayo ubona ekhani iyo le ndoda iyo le ndoda esake nayo ubona ubheka kahle ekhani iyo le ndoda iyo le ndoda esake nayo ngibona yenza Baziyathakatha, baziyahamba ebusuku. ngibona yenza Baziyathakatha, baziyahamba ebusuku. Baziyathakatha, baziyahamba ebusuku. Inhliziyo yakho inomawu. Mina ngibona ngezela Inhliziyo yakho inomawu. Mina ngibona ngezela Inhliziyo yakho inomawu. Silandelwa zinkabi zezibhamu. Silandelwa zinkabi zezibhamu. ubona basa Silandelwa zinkabi zezibhamu. Mina ngiyasabe semba Noma sobuya la siyabona. Mina ngiyasabe semba Noma sobuya la siyabona. Mina ngiyasabe semba Noma sobuya la siyabona. ubona basa Silandelwa zinkabi zezibhamu. ubona basa Silandelwa zinkabi zezibhamu. ubona basa Silandelwa zinkabi zezibhamu. Mina ngiyasabe semba Noma sobuya la siyabona. Mina ngiyasabe semba Noma sobuya la siyabona. Omsema malanga Awusiphethe kahle wensizwa. Omsema malanga Awusiphethe kahle wensizwa. Omsema malanga Awusiphethe kahle wensizwa. Awusiphethe kahle wensizwa. Usabonina. Baba, Alhamdulillah.